Masifika lapha ezakhe ngendlela ayemahle ngayo lamafoni athi noma echithwa etapwa ukuthi umuntu uzothatha mhlawumbe amabhoyisi yabalelana ukuthi uyathatha yabo like masishare imali akekho ayikwazi ukubheka ukuthi ifoni injani zakhala phela fanele uqashwe la kufika khona and manifika fanele convince mhlawumbe mastand ukuthi hey sidinga forum la sidinga room la sizo manifika lapha namantombazana ayebona namantombazana athi ayakuza mawufaka imali mawuphethe imali angazi ngoba ngendlela esigoka ngayo yabo so mase ngidecide ukuya ekhaya actually ngahambisa mabrother konke isithi nje lempilo ngeke ngiphile kuzibhe ngaphakathi wayinikela wena emaphoyiseni ngikhumbula kahle nje umuntu wayengifuna kakhulu uGary leadership abanye banesandla yokumosheka kwamadoda banesandla yokumosheka kwezinto njengoba sinje ngizokho ngikutshela manje ukuthi amarobari la sehlitha khona ikhwama ko Standard Bank so bese kuningi Wow, super man. You know, ngiyabuza bala baba, do you believe the chances can to say, oh dude, let's go. Sibingelele sikwamukele ehlelweni the Everyday People Show igama lami ubhekani Msuthu wakwaZungu. Once again sibonga ukuthi you have tuned in as usual and namhlanje we are back with another episode interesting and ezokwenza ukuthi wena ekhaya ube triggered somehow kodwa at the same time ufunde something kule episode esiyenza namhlanje. The best thing you can do for us ukuthi ungene lapha usubscribe ulike ucomment and also share my social networks le video khona izokwazi ukusabalala and go endaweni eningi ehlukahlukene. And also you know that you can actually join as a member so that you can be able to have to gain access to exclusive content yethu esiyasibe nawo. Uzobona ke lapha ngezansi mangabe ubheka uzobona ukuthi kuyasho to join as a member, then you can be able to join as a member. Namhlanje la studio as my guest engivakashele uBafo uNhlanhla wakaKhumalo zokhuluma nje sibheke kakhulukazi impilo yakhe. Ngicabanga ukuthi ngomunye wabantu abenempilo interesting and which is still interesting even now. Ngicabanga ukuthi masingakhuluma futhi ngayo ngasiza abantu abaningi futhi iphinde inspire abantu abaningi. Mtungu asikubingelele sikwamukela hlelo. No, ngithanda ukubonga leli thuba ngiyambingelela egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. It's interesting ukuthi sibingelele egameni leNkosi uJesu Kristu namhlanje. Mhlawumbe awusitshele Mtungu Mtungu ukhulelephi kanjani? No, ngikhulele eStedville uma wami owasephakeni ubaba wangaseStedville kodwa ke uma wangishiya esangweni I think ngina 9 months umfowethu wangishiya mhlawumbe ngo8 months ama challenges abekhona I think ngambona ka 4-5 empilweni yami. Ithwela ngamgcina khona uma wami. Bana ke okushiya esangweni nakuphi? Kagogo kaKhumalo. Oh ekhabo babo wakho. Yes. Oh ubungakanani kushiya? I think ngina 9 months kanje. Oh okay. Yes so ngakhuliswa ugogo. Ugogo washona I think ngifunda standard 5. Yeah so ekhuliswa nomugogo ke ethwela iqala khona izinto ezimpilo ngoba ngaze ngaqeda isikole ngifunda esilindwe azange saqeda kahle nama challenges ke empilo nje. Yeah but ngifuna sibuyele emuva kancane la kuma uthi uma wanishiya esangweni ekhabo babweni nomfweni. Umfweni onganani umdala kunawe noma omncane kunawe? Omdala kunawe. So ukumbona usukhulile uzombona usungana mhlawumbe amehlo esevulekile because ngiyacabanga mawuna 8 months nawe ayikho into awuyibona noma uyikhumbula that ongayikhumbula about that. So uqala wakho ukumbona uma wakho ngamehlo ubuneminyaka emingaki? I think my brother ngina 21 la ngangitshela khona ukuthi uma ukuphi kuThekwini la ngangibuza khona umzali wami babami ukwenzakalani uphuma ngayithola impendulo ngahlupha ngaze ngithola cishe endaweni njengokuThekwini I think lapha ngakwami
angisana noma lesa sport bakuthiwa ka Sylvester yini abazi lezo ndawo ngakoMongosuthu mangingaprocess abantu abakhandele khona izindlu zodaka ngafika isimo singekho right ilanga ngiqala khona ukumbona so ngathola ngalandela ukuthi izizathu ukuthi azabe lapha mhlawumbe ukuthi waxoshwe emakhaya mawungahlawuliwe ungashadile ikhumbula yampilo so kwakunama challenges amaningi kabo maku zathathe lesi sinqumo so kwakukuningi ngikufica lapho kwakungekho right ngabona kancane umuntu ozobe ezobuye ezolungisa isimo ke noma basho ukuthi azange ngisakhona ukuthi ngesilungise inqempilo gangster ngene ejele ngiphuma yonke leyo nto ngathi ngelilanga 2004 I think so mayishona ngisejele lapho kwelinye icala lama-amroba ngezi kanjalo. Okay, angifuni ukuthi sijahe bafe ngifuna size nayo nje kancane because sinesikhathi la uthi ukhehla kancane la kwi-microphone yakho khona ungezuku uzozwakala kahle awuzwakala ngifuna size nayo nje kahle sizofika la ku-gangster nanokuthi ungena kanjani ma-gangsters ungena kanjani ugcina usuyenza ama-robberies nisafuna nje ukubheka ukukhula kwakho indlela okhule ngayo kuze kufike la kufika khona so uthi the first time umbona uma ubona 21 sekuwena osuka ekhaya uthi ngiyomfuna manje ngiyazi ukuthi as you grow mhlambe ekhaya ukhona into obutshelwa yona ngoma wakho ukuthi nje obusho ukuthi uma washiya kanje ngesikhathi umthola umama mhlambe wayithola explanation yakhe noma iside lakhe le story ukuthi into edala ukuthi anishiye kanje ilokhu nalokhu noma awugcina wakho khona ukuthola izizathu njengoba ngisho ukuthi izizathu masithola nalezi zinto lezi zokuthi abazali ngalezakhathi babe straight uma wathola ingane imbili kumuntu oyedwa engahlawuliwe engakhulunywa nendaba yomeni basho ukuthi ubaba wakho engadlalwa ngixoshe ekhaya so the better way nje isinqumo sithatha ukuthi ashiye khabo kwakuyi-decision nje ukuthi at least nibe right because yena uyazi mhlawumbe angeke abe umuntu right did you wena noma nakhona ukuhlala phansi nixoxe mhlawumbe kube khona ukuzwana ukukhona noku-understanda nokukhona nomama before adlule emhlabeni njengoba ngisho ukuthi mabhali isikhathi sasesincane lapha kwakudlula umbona uphethe imali ngaleso sikhathi sisahlele izinto lapho ukuthi nami ngizohlanganisa abe nendle yakhe abuye ngoba wayesexoshiwe kubo kwakuwuplana nje ukuthi nongasondela iduzane so kwakukuthi nje sisahlela-ke azange kwagcina sekungenzekanga-ke njengoba ngisho ukuthi wagcina seshona umfowenu wena uphi njengamanje ukhona la Stillville ngaleso sikhathi uhlala noma naye wayekhona you guys together nibona uma yes ahlala nogogo nje yes mhlambe ukukhuluma engekho eduze kwakho mawucabanga une-impact engakanani empilweni okugcine ukhula wagcina usu-involved kuyona mawucabanga uma wayekhona eduze kwakho mhlambe khona ezinye izinto mhlambe ongeke ungene kuzona owangena kuzo uyabona nje eyokuqala uma ungenamama people they take advantage it's like nazathi wena ungasebenzela abantu ungacenta amajalidi bazokhuluma noma ngayini abayithandayo kuwena lawo magama lawo mawuthi uyabheka futhi mawunomama omama abaningi bayaspoil iy'ngane zabo ukuthi bayaphuma bethukane nabanye omama because of defend iy'ngane zabo so ezinye izinto zazifa ngami ngoba kwayengekho umuntu ongidefendayo ngagcina sengiyithola sengiprovokeka ngoba babazi ukuthi umuntu orong nogqugquzela iy'ngane zabo mhlawumbe entweni erong mina so kwagcina sekungidele entweni erong nje ukuthi wayengekho umuntu ongisapothayo yonke into eyishiwe egcina sinamathela kimi because i-ena nenteni ukhula-ke uma akekho ekhaya ukhuliswa ugogo nogogo washona ugogo ushona ungakanani ngenza grade 7 process grade 7 so ugogo mayishona ekhaya usuzeno bani manje kwakuyingane zo-anti zamantombazane embili sasesiyingane nje sodwa zazindala thina ngaleso sikhathi zazenza grade 9 grade 11 ngoba yodwa yagcina ishada ngalesa sikhathi yenza grade 11 ishada yenza grade 11 cha ngithi uyifunda grade 11 yashada so yashada isafunda sasaningane kwasasesikhula nje siyintandane lapho ninodwa iningane akukho umuntu osebenzayo ekhaya akukho umuntu oprovidayo so esikoleni uthi ufunda esilindoni ugcina ku grade bani esikoleni grade 12 waqeda grade 12 yes noma ngaphasana kodwa wafika yes ngifuna ukuthola la isinqumo sokungena
mhlambe kwi-crime noma ebugebengwini. Mhlambe uyakhumbula ukuthi wasenza nini and mhlambe kwakwenze njani? Njengoba ngisho ukuthi ngicabanga ukuthi mawuhlala wedwa la usuvakashela khona abantu sokwaba ukulingana nje nabangani la sesiqala khona siqhekeza imizi la siqala khona senza ama-robbery ebusuku siyobamba inkunzi. Usafunda yini lapho? Ngisafunda. Oh yeah. I think grade level. So nidudana nina nabangani abanye nifunda nabo futhi. Ukusuka lapho mhlambe because ngiyakuza uqaleni niqhekeza imizi. Imizi beniqhekeza komakhelwane bakhona endaweni noma mhlambe nihambe because abanye abantu bakholwa ukuthi kumele uhambe edrobheni uye emajaldini kunjani. Benenzani niqhakaza khona la elokishini noma bekwenzakalani? Njengoba ngisho ngobrother ukuthi siqale khona ukubhekeza elokishini. Ngoba phela sometimes uwedwa utshela ukuthi masekugangiwe futhi bathi bekazi ukuthi impahla babeke ekhaya they taking advantage ukuthi akekho umuntu omdala. So kuhambe kwakhula-ke sekuqhekezwe town kwenziwa ama-robbery la sesihlutshwa khona ikhwama ko-Standard Bank so bese kuningi. Awusipha amanzi. Okay. Okay, sesibuyile once again. Ngicabanga ukuthi ubafela use right. Sesingakhona ukuzama ukuthi siqhubeke. Mhlambe before siqhubeke further about your life, why is ukukhuluma about lezi zinto esikhuluma ngazo bafo is so emotional wena kangaka? No, ukuthi angifisi ukuthi izinto zenzeke omunye umuntu futhi ngithile zingiphathe kabi. Banganga ukuthi kube ngomunye umuntu ngabe ngiyaqhubeka nezinto wrong, but sometimes kwenza izinto wrong makubuyiseli ukuthi sihlale phansi sikhulume. That is why kwazi kwafika lesikhathi ukuthi ngivule ikwanele organization. Yes. Sizofika kwi-organization yakho. Ukuboshwa kwakho mhlawumbe ukuqala. Uboshwa kanjani? Ngiboshwa la sikutholakala impahla ekhaya la zoba ngisho kwanimpahla eningi. Qala ukuboshwa khona shuthi mhlawumbe ngathi asipintshiwe ama-DVD ngalezi akhathi. Ama-computer khona sasiqhekeze khona ngikhumbula kahle. Sathathwa amaphoyisa nje phuma ekhaya. So kwaba kuqala ukuboshwa kanjalo. So nanini manje wentshontshe bese niyabuya nizobeka kini. Because vele akukho umuntu omdala akukho umuntu ozobuza imibuzo nani. Mhlawumbe ekhaya osisi abadala basibazi mhlawumbe ukuthi kukhona indlela osuyihamba noma cha. Futhi ngesikhathi uboshwa uqala ukuboshwa usafunda isikole noma usuyekile lapho vele usuwenza nje crime straight. Uqala ukuboshwa ngaka-12. Yapho ngikwenza ukuthi ngaphasi kahle. Futhi usisi oyedwa kwekuyosisi abantu abahamba utshwala 24 ngalesi sikhathi. So impilo yaselokishini yawazi amantombazane maniphethe imali. Doesn't matter ukuthi iqhamuke kanjani. Amashaya impilo, kushaya lifestyle. They understand bejabula. So amaphoyisa akufica nini ulele ekhaya noma kwenzakalani mhla uboshwe uqala?
ya ngihleli ekhaya sinedili sasinama-deal namakwerekwere ngikhumbula kahle amafoni ngalezi zakhathi ayisabiza njengamanje ngicabanga ukuthi i-3310 ngalezi zakhathi ayi-1,000 so ukugama lezi zakhathi kwakukhokha so ngangithola nje nalezo zinto so kwakuboshwa kwami ngicabanga kahle sasibabili abanye bengekho so nhlanhla leyo icala laphela ngicabanga ukuthi sahlala 5 months or 4 months ngangenza umatric 4 months ejele laphela icala so ngicabanga ukwaqala-ke sekuba nokuthi fear isekho peer pressure system vele lokushini ngaleso sikhathi kuyadutshulwana isibhamu nje kulula ukusithola ziyaqala-ke iy'nkinga-ke lapho So you're saying you had a deal with abantu abadayisa amafoni. What was the deal in 99? Ngicabanga ukuthi njengoba ngisho ukuthi yabo ngalesa sikhathi sethu ukuphuma uyobamba inkunzi abantu bebuye emathaveni uthola amafoni awu-4 amakwerekwere ayawathela ngicabanga ukuthi nalento isaqhubeka yiyo le pressure efaka abantu abamnyama because amanye amafoni atshontshwe etradini azodayiswa afakwe edolo so kwakunalodili leyo so nje kwakubalulekile ukuthi uthole ifoni noma ulale uthole u-3-4 uvuka ekuseni intatha lobantu abantu because of amafoni so kwakuyifoni nje ngaleso sikhathi ayibiza so kwakune-challenge ukuthi uyithole so mase niwathathile amafoni mhlawumbe nodayisa mali njengoba ukhuluma indaba ye-3310 mhlawumbe ngaleso sikhathi ayi-1,000 so mase niyithathile ifoni yomuntu mhlawumbe nina bese niyidayisa ngamalini njengoba ngisho ukuthi i-33 ngalezakhathi kwaku-2 point something ifoni yayisakhokha yayi-half price akufani namanje sekuwo-200 amaphara ngalesa sikhathi futhi even ngisho i-big screen ngalesa sikhathi yayisakhokha of ama-DVD yayisakhokha so nje kwakulula yabo so says example ye-3310 so how much you gonna sell it to kulabantu bokufika 800 rand okay alright so ngifuna ukuchecka la mhlambe ngaleso sikhathi kukhona mhlamba idakamizwe enidlayo because most of the time you find out ukuthi umuntu uyaqhubeka necrime because mhlamba usezama ukufida isilwane lesi silanga phakathi seyidakamizwe at that time khona nidakamizwe naseningenile kuzona noma wakusukuganga nje ukuthi niyaganga ngaleso sikhathi noma kusukuganga nje ngaleso sikhathi angifuni ukuqamba amanga sasi abantu abaphuzela utshwala kakhulu peer pressure nanokuthanda nje izinto ngisho kanjalo situation umuntu ekhula kuyona ngaphansi kwaleso sikhathi oba ngisho ukuthi ukukhulele lokushini ngaleso sikhathi uma ungakazi uboshwe noma ungadubule esitevile noma ungasiphathi isibhamu wabukeka nje njengesilima nje ngathi awusumfana especially futhi mangekho umzali wakho mhlawumbe abaningi babesindiswa ukuthi balekiswa kuthiwa bayofunda kanjani thola basuke emakhaya noma baya ko-boarding school so nje kuwena nje kwaku-difficult awungena choice so uyaboshwa okokuqala uyaphuma mawuphuma awuyeki mhlawumbe ake ngithi nje ungapheli unyaka from 2004 to 2005 from 2004 to 2005 ngiyaboshwa ngiyaphuma until 2008 so nje ijele sekuyinto yami nje uyagwetshwa yini noma mhlawumbe ukuthi ube nje stocksini mhlawumbe bese kuthiwa hayi njengoba ngisho ukuthi igama likanhlanhla lithi ngibonga ukuthi ubaba wayamnika lona entweni eningi nje ngangiqala ukugwetshwa u-15 years ngase nginamacala amaningi mhlawumbe amatoli amrobari regional court uwina amacala mhlawumbe amacala anzima so lokho kwakubona ngazathi nawe ubona ngazathi uyabona usabi uyangena ejele uyaphuma ubona ngazathi uyakhuluma untouchable uyabona trama nje ubukela manje ngihlale ejele not scared izinto ezikanjalo so iliphi icala mhlawumbe ungathi ayi icala elikhulu lele ngalenza ngaboshelwa ngiba ngisho ukuthi amacala amaningi nje bemakhulu bengumuntu amarobari but egcineni ngigwetshele wona irobari yasedandi ngoku-15 years nakhona siyasoshaya isitori samafoni ngangidila ney'tori zamafoni njengoba ngisho kwagcina ubugebengwana ley'toro nje lezi zamafoni o-phone shops asikuvala nje nje kuningi ngangikwenza even nalana iy'tori ey'ningi nje ezimovile mina negame yami engisiphansi engithanda ukungishini mhlawumbe lokho ekugcineni kwangilethela inkinga so akukho besikukhetha ngaleso sikhathi
nometha kuthiwa udokotela nometha kuthiwa surgery mase sifuna lento sasifuna yeah asikhulume ngalelo walijezela-ke lelo wahlalela 15 years lelo thela sedanda kwakwenzani mhlawumbe ungasichazela nje ukuthi nani plane kanjani because eDandi uthe uqhela uma usuka la eMnambithi so nifika kanjani eDandi nisuka la eMnambithi ya kwakugebengu kuhleliwe lokho ngoba sasinemali ngicabanga ukukhumbula kahle sasiqeda ukuya eMoy River sasiqeda ukukhatha ngalize yakhatha 45,000 ngikhumbula kahle nakhona kwakusuka ekhaya kuyimini umuntu ofaka upetrol sasingekho lesidingo sokuthi futhi ngangiyoganga laphana ngoba abantu abaqhamuka nomuntu olayini ngokubuka nje ukuthi ke vele ke nami sebese ngibiza ngomashini ukuthi makhona le muntu yazi mase uyoganga wena wazi ukuthi awuna choice fanele ngikwenze lokho ukuze kube right ukuze ekhaya kube right ukuze nami ngibe right ukuze nabafowethu sidle ukuze ngivunwe nami understand so waswela lapho ngikhumbula kahle ngoba cishe le garage la iLink Road iBP yeah sawufaka lapho petrol inibangaki nje kwanisuka so 4-5 ngabonke labafana basezakheni okay and mina kuphela waseStedville so bafika safaka upetrol sahamba ngikhumbula kahle ibhamu ezimbili sifake ngemuva sine 24 lapho eSavannah kodwa ni rise the spirit right yeah siyahamba nje la indleleni akunankinga nje ngazathi nje lento ayisimnandi ngoba wawazi ukuthi uyokwenza icala party that's the thing ukuthi niyayihambela nje namajita niphethe notshwala ni right ngathi nje ni ngathi kuyomshado party yeah so my brother safike eDandi kwapaka indawo nje ngalezi yazazi nama-pawn shop uthi afika la amademo amafoni ngiyabona ukuthi emini I think kwaku-9 to 10 kahle ngo emini kwapha ngoba ngikhumbula kahle sathi masifika kwakunabantu ababili sabalinda baphuma yangena njengoba ngisho nanginemali I think ngachitha 4,000 la ngiconvince lo sisa we count asesine information ukuthi wonke lamafoni amadema manje so mangikhombela I know ukuthi uzojinga ayoyilanda ngale sesingapha vele umbhobho somlindile ukuthi imali so kuyavala ngithi yabona kuno open close so sathi close now uzongena sidila naye ngale simfasele everything vula sithatha amafoni amaboxini ngaleso sikhathi kusekhona HTC ayidlawanga HTC ngiyayikhumbula so kwakunamafoni powerful lezo khathi 4,000 nemali 5,000 asemaboxini amasha everything la charge yazi ifoni mayinto so sathatha yonke into evinala kumademo saphuma nje kamnandi clean job sangena emotweni sahambukela ngikhumbula kahle sithema sesifika la ngaseDunlop indlela abanye ithi zakhini mina ngedwa yeah so ngibatshela ukuthi asingeneni la eStedville ngoba kusasa sovuka siyobona ikwerekore lethu so asiqaleni zakhini bonke yamlasha ivote because abasezakhini nabo basafuna ukuyochoma futhi ngendlela kwakuyiyona sasiphethe ukhonza ekhaya ngikhumbula kahle sangena ephepha before sishaya istore wonke umuntu ephethe ukhonza ekhaya nathe ngokhonza ekhaya abasha safuka sangena ngale dance sathe ngokhonza ekhaya ephepha sangena estore basuka lokho so nami ngiyabona ifoni maseyibhoxini kuduka isigcwale ukhonza ekhaya wavela seyibhoxini wonke umuntu ngikhumbula kahle ukuthi ayiphuma nokhonza ekhaya wakhe so Thomas ngiyakhumbula amafoni akudala ukuthi asemabhoxini MTN khona la ngangiqala ukubona amafoni nama-CD lawo HTC yonke nje installation CD yonke into ama-cable yonke into so sathi masifika lapha ezakheni ngendlela ayemahle ngayo lamafoni athi noma echithwa etapwa ukuthi umuntu uzothatha mhlawumbe amabhoyisi yabalelanga ukuthi uyathatha yabona like masishare imali akekho ayekwazi ukubheka ukuthi ifoni injani ukuthi ngiyabanga ngikhumbula kahle ifoni eyishiphu lapha kwaku-ekadropa yini i-J bani idropa le slider kanje i250 namanje o-J700 ngiyakhumbula kahle lawo mafoni so ngicabanga ukuthi umuntu wathola mhlawumbe about 15 amasha ebhoxini kwase kuba amadema ephansi lapho mhlawumbe about 9-10 imali-ke sayithola ngoba ngicabanga ukuthi lapho kwakukhokha ne-tournament yothi ngaliza cards abesikhathi 6,000 ikhathi wethu after that akwa right bafethu mina eStedville abanye bathi sihamba nawe ke eStedville ngiyoqhubeka nempilo manje mawuyazi ke le akhawashi le lapha ngasemgaqweni
eStandville abayaziyo-ke bekunokufika o-DJ ngiyayibona ya bekudliwa imali abantu babenga-understand ukuthi iqhamukaphi but manje namabhoza at that time at that time kuziwa ngani kuziwa ngathi that time yabo ekuziwa ngathi impela ngoba ngikhumbula kahle even noma kuthiwa uphethe 2 yamafoni or 4 aseplastikini yabo uzofika kumuntu uthi ngifonele kuleyo mfoni inamba yaso sikhathi vele iphuma nenamba mara lema msebenza wona lama sim card aphume khona can imagine sasebenzisa wona namantombazane ayibuka nje amafoni asemaplastikini ngoba ngikhumbula kahle sathi masiqeda sibuyele eStandville ekhaya sesiqeda ukuhlukanisela amafoni sisuke ezakheni ngabuya nababili abafowethu sa eStandville safika ekhaya futhi njengoba ngitshela ukuthi babekholelwa kumina bekholelwa yonke into sabe amafoni sasithatha lamafoni ke lawa kade sihlukaniselana ngawo amademo sahamba sakumuntu mfethu Chester ngikhumbula kahle ngaleso sikhathi isport sakho ayisastocka ama-3 case amaniphu yakhumbula ingino sabe simnika 2000 cash samuphi for samtshela ukuthi akusathengi umuntu la sekuyisodwa manje sasikhathi kwakungena WhatsApp kwakungena Facebook but indlela kwasekugcwala ngayo ngikhumbula kahle okumsombuluko indlela kwasekugcwala ngayo lo forum ukuthi abantu yabo bakhona ukubizana ukuthi ngathi yakhipha lapha saphuza kwamnandi kuphuzwa nina njalo kuphuzwa thina lapha awungenayo nje nalo mfana usethatha imali akungena uhlala into ngase nginotice into okwagcwaliswa ngayo lokho ungenayo na usethathela imali bonke lokuthatha kuthengiwe kahle yebo so kwagcwala bathi ngo2 idatha ngikhumbula kahle sahamba saye car wash ngathi bafetha session asayile ekhaya ngoba ngibona ukuthi sekuzosavele salala emkhukhwini think sasuthuna labafana sebewini intombi abekwagcina nje lutho ngoba isimo sonke sasibanisa ngoba nila nonke sonke labantu zala lapha bese awu7 emkhukhwini sonke nje kulo mkhukhu lo ekseni nakusasa I think kwakulesibili omunye umngane wami lo sagcina sibanjwe naye ngoba sasiwu5 exa sagwetshwa sababili okay so fika ke lapho masekuthiwa ngifuna nje siye sambe la uyikhiphe ubanje so safika down mina ngathi sahlala ekhaya sahamba ekseni waqala lo achuze amatheni uhamba kuqala somfice down suthi ujakuloda isamafoni phela nasefuna ukostasha ngoba sangaso sonke isikhathi masiganile kwafanele ukuthenga amateko Nike wakhumbula ama-track Nike so nje kwakuyile life nje ufanele usithenga ingubo oqala ube grand ubonakala so umjita simtshela somfice down siyenza thina ngoba vele kusaphona utshwala sagezwa kuwo lo mkhukhu kuyashintshwa ama-track kuyapakishwa plan ukuthi kuyodliwa istatue eNewcastle yabo so indawo eningi sizazi nje ngobugebengu hayi ngokuvakasha yabo so ayiphelanga no 30 minutes to 40 minutes dasigibeleni setown sobheka lo mjita siyacabanga ukuthi usehlala nale correlated dothatha wonke lamafoni ngoba phela ayine price kwakukhuluma discount eka4,500 omje 2,000 sathi masifika lapha ngamaXine ngikhumbula kahle sithi sehlala emateksini aserank yasezakheni amateksi futhi aseStandville cishe isasala lapho futhi rank emaphosisi before the rank entry sisafika nje sesibuka nje maqama mandango achoose ukuthi uyabaleka useboshiwe ubanjwe ngoZankosi nimbona uboshiwe nina ningabosha sikaboshwa mangifika sesiyayibuka nje lento uthi uyibuka nje kuqamama Jona kwenzakala angisa-understand yabo makwenzeka hayibo ngabe sibonakele kuma-camera kufika into eziningi manje emqondweni kwenzakalani masipimpiwe awubazomkhipha ngaphansi kwemoto emateksini yazakhe shuthi baseyibanjiwe izikhwama sizama ukubaleka noZankosi ukuthi angingangeni evenini bamkhiphe lapho bamthathe mayina nenzenjani nibaleki lapho siyayibuka phela sitashile abasibone rank kumele but umbuzo wami kwenzakalani ngoba ukuthi ubanjwe kanjani job yasedani why manje sekwenzeka ngiyabona futhi nalabantu anabo ngiyabona ukuthi mhlawumbe upintwe ayibona umqondo sekumningi so sesifonela nalabo abanye-ke ukuthi hayi kuyabheda manje laba babili ngoba phela sasibabili kulo wesithathu bagibele beze town kuthiwa senze njani makanje nazi very plan sithi eNewcastle kwakungenye plan eNewcastle ake sibaleke singakhona ngoba vele sekuyashisa sasekhala manje sombona lesoze ukuthi why story
ayingeno kashintsho always 24 eSavana mabhodlela Kume manje neNewcastle Newcastle yeah Selmasifika nje Newcastle hleli nje ngakapheli 2 hours wasagibela nje taxi sesha ko Port anihambanga ngemoto nagibela taxi public transport okay siwe live sithenga 24 siyahamba sifike Newcastle masilinda amantombazane ePorto sifike kuyothenga utshwala kuthenga yonke into kuyohlala endlini phela sikho right ukuthi asazi kwenzakala kufanele size sithole yonke into siyashisa yeah so ayangena ka calls abanye basazi bafethu boshiwe ubani and uyacula khipha zonke izinto uyena oculelayo siyayilandela lento siyayilandela amaphoyisa engazi ukuthi amafoni awakuphi wampinjwa nje abantu ukuthi uphethe amafoni amaningi kwathi hayi and walenza icala lawo yasingoba phela uyena owahambisela amafoni kudala kwathiwa we confirm ukuthi la kube robbery kanje hayi sezwe ukuthi isilungu sesiyasifuna ke no Danti sibehlangene bonke sikungena amakholi ngapha uyafona naye usibuze ukuthi kuphi siyathipisana ukuthi hayi ufuna siboshwe madoda sekufona yena manje usho ukuthi usevuthwa amahada manje ukuthi bafonele manje yeah siyezwa nala khala wi yeah so bayifona nithini ngoba nemjayima nithi animtshela ukuthi asimtshela ukuthi sikuphi hayi siyabona ijumping so nje mfethu kuhamba isikhathi siyabona uboshiwe sesiyabona yonke into ID card kusekhonjiwe sihamba siya kuMpumalanga baningi amajob ebesiwenza nala ngizomnika i-awareness nalento ekuthiwa i-office la umuntu engena khona nje ucela i-office la kuthukela news athi uyafika nika bethatha i-laptop yakhe ifake esikhwameni aphume ehambele benishazo ke ijob mfethu mase yabo sithi siyafika mhlambe kwabanye bese siganga nathi sazi ukuthi yashisa yeah sithi siyafika kuMpumalanga siyafika kusaphantiki sifike ema-office yabo no4 abantu sebezovala ayisho le nto khishi spam siyakhiya indawo ezinjengalezi you know my brother boy practice ini thatha i-laptop uthatha isikhwama uyaphuma njengoba nje ngaleso sikhathi i-laptop yakho manje isikhwama ne-charge nawuthola 3000 my brother ngaleso sikhathi so yonke i-material iphelele anyway manje mana seniyabaleka manje kodwa nithi nibaleka at the same time nini zakhala fanele niyathatha ngapha nangapha zakhala phela fanele kuqashwe la kufika khona and manifika fanele convince mhlambe mastand ukuthi hey sidinga forum la sidinga room la sizo manifika lapha namantombazana ayebona namantombazana athi ayakuza mawufaka imali mawuphethe imali angazi ngoba indlela esigoka ngayo yabona Nike kuyaphezulu Adidas kuyaphezulu ayahogela ethi hayi imali khona zinja lezi zinto lezi okuvele cace sizoshiya nje kunebhizi ifika sibaleke sisiyabona indawo so kuthe khona la ngikhumbula khona sithi ogame ngabesimiti kwanento ethi naye manje wayengabuyele ekhaya mfethu lempilo siyiphila ikho right sekugcina isikhathi singanani nibaleka manje emva kwesigameko lesi 3 months to 4 months 3 months angaze nibanje yeah Harry Smith Harry Smith yonke ngishasha office manje ijob ikhona lezi ngiphethe za shoplift yeah shoplift to levi's la about 2 yabona ukuthi kuyaphileka ijob uvukile mbe nje ngashaya office singena umasipala nomasipala abaningi sebafaka ama-camera truthina abaphelele ama-laptop kodwa bengasilandi ndize bayazi egcineni yabo so ndifethe izinto ezikanjalo ama-challenges maningi so mase Harry Smith ingqondo yabuya no go back ekhaya nomzali wakho uyakhala amaphoyisa ukubona mase kuhlangana idande nomnambithi yabo abazazi ubaba wami siyahlukumezeka amaphoyisa nokumfikela nje ekuseni mhla topic yonke into uzoboshwa uzofela ejele yonke lo nto yeah so mase ngidecide ukubuya ekhaya actually ngahambisa my brother konke isithi nje lempilo ngeke ngiphile kuze ngaphakathi wayinikela wena emaphoyiseni ngikhumbula kahle nje umuntu wayengifuna kakhulu uGary so washonile yeah mina ngifuna khulaza yashiya inamba yakhe ekhaya lathi ngifuna sixoxe vale mentality ukuthi ke
ngiyamazi entweni eningi ke singeke sikhulume la uzokwenza izinto zenzeka kanti iphoyisa mabrother mase kufike nje nalo mase kufika ukushintshela liyakushintshela noma ekuthiwa yazi umthetho so ngithathe ngibeke police station nambithi so uyalifonela uthi wafika ekhaya wafona uthi hayi ngikhona mabrother ngisuka endleleni ngilifonela ngila town kodwa ngingayilona sengiseteksini elokishini ngithi mabrother ngiyazokuthola ngifuna uzongithatha ekhaya phambi kwabazali bami uzongithola ekhawashi ngoba ngiyazi mabrother khona izinto esingeke sikhulume abathi ubhana labantu bayashana futhi uyafa angekukhohlisa bayabulala so ngiyadecide ongafuni ukuze kufike lapho ngoba ngibonile kubuhlungu mabrother yabo so bafika bangifonela ngathi bangithola ekhawashi bafika futhi wayefikela nje ngeprivate zangafika ngeve namba ngemoto njalo nentombazane bangithatha sayi police station eMnambithi kwabe sekufonela idandike yamlanda idandi mangifika lapho achoose usay state fitness ubhale yonke into lo banje uqala sebanjwe namafoni apha amanye amajita hayi ihlukene man hlukene indoda ibona life yakhe kodwa engakubuka nje ngathi sa-trial ecala from 2008 usuzophela 2007 wakhona ushonayo yedwa wathi ushonile udujule eThekwini namanye ama-gangsters akuThekwini so lapha brother kumnandi sihamba ndawonye mhlawumbe sidubulane sodwa sizofika lapho so ngabuka ukuthi ayibanga leqiniso kwathiwa nemali yathathwa mhlawumbe kwamdubula because so bangithatha-ke bangisedandi yonke into ibanjwe amafoni sazama ukulwela icala yonke into i-support but thina sasisobabili brother baqhela abangani nomndeni-ke nje mina ngangenawo I think kwaphela about 9 months to 10 months we-team trial ingena-visit so sazama ukulibhida icala ukulishintsha sisathi hayi wena wakhuluma into eningi ekuqaleni ngibona nje and siyaphambana manje kanti futhi phela kade uphuma ungena ngalokho kuyakhaya so nje mina ngibanjwanga nalutho-ke ne-evidence eyingekho but engangikubona kwasuke isikhathi ukuthi sengiye lapha because ngangibuka amabrada ukuyuzeka nokusebenziseka bafethu bayayuzana ngiyakukhohlisa sofika kodwa lapho so ngangibuka ukuyuzeka nani ukuthi-ke ayangiqhele kule nto ngizambise ejele nginazi ukuthi kuzokwenzakalani but I think kwakuyinto intando kaNkulunkulu ngoba abantu abaningi babeyitshathi ngeke ngibuye ngizofela ejele uhambe eselini wathatha so ngilapho nje lapha ejele bonke labangani bami lapha babengaphandle bashona bathathu understand leyo esasiyeng'angazi ukuthi abantu engithembayo kubona ukuthi mangigama nabo showcase oyenza lento yonke le gang benihamba nayo yonke isikhathi bobathathu laba ngaphandle bashona robbery umhlaba yabo kwazana abantu badubulana bodwa bamanje ujini so sahlala-ke ejele no-achoose sahlala mase-ke mina ngaphuma naye waphuma usaphila naye namhlanje kodwa mase ngidecide ukuthi no indoda iphila impilo siqale ngenye indlela ilife manje akusafani nakudala uphi yena nje manje usezakheni uyaphila naye moral support right efamily yakhe balapho nje ngoba into ebalulekile mabrother i-support okuyinto engicabanga ukuthi ekuqala nje empilweni yakho azange ube nayo enough ukuthi ube nawo umuntu abantu abakusupportayo abazama ukuqoqa because uma uyingane ukhula ufuna kube khona abantu abakuqoqayo ngoba awazi ukuthi impilo ikuphatheleni. Angeke ngikusho lokho khona into esayisho sathi ukodwa sithanda ukufaka angawufaki manje kodwa lokho esisakwenza kuwukubonga emphakathini sabatshela abantu ukuxolisa but ngeke sixolise njalo ngeke sifake ukodwa ngoba kukamanje manje sizohlezi sixolise sizowufaka ukodwa ngiyasola lapho mabrother maningi amaphutha enzekile but asifuni ukublame abantu kodwa khona kufanele sibablame ekhambeni kwesikhathi ngizwa mabrother uzwa kahle kunezinto efanele siyilungise ngeqiniso Women's Forum buningi sisazokulungisa but isoya lapho okay ngifuna yabo lapho sizoya khona ngifuna siye because khona into eyishile ekuqaleni uthe
even kini nodwa ni scheme ni gang bakhona ukudayisana nokuchathelana nani nokwenzana ubuchaza mhlawumbe ongena lapha kancane ukuthi yini oyichaza ukuthi even emajiteni mhlawumbe bakhona ukuthi gcina nijikela njengoba uchaza ukuthi laba bafu abawu3 nabo badlule emhlabeni ngendlela ethile uma ngabe niphila lempilo yegangsterism kunjani bekhona backstepana emabhala ku difficult ukhona ngoba even noma kuthiwa senze into sazi ukuthi iphume ngayo khona nafanele khona dubuleka even nama case ethu mabrada khona la sibona khona ukuthi fanele kube state witness uyaqola fanele kudlisa ukuze ufe ukhona la ufanele khona icala ulibambe lishise ngobe lakho uhlale ejele uhlalele mhlawumbe isikhathi ungabakhipha abanye abantu ukhona la uthothi uboshiwa wena ngephutha umuntu owenza icala uyamazi ukuthi wena ukuthi bayazi ukuthi bahlale behamba nawe so wena usuyohlezi nje ubamba ukuthi uyobamba chisa so my brother lento ayikho right and ayikho mnandi I think ikwanele sifike egcineni la izoveza izinto eziningi emphakathini nakubantu besilisa nalabantu abayuza abantu nalabantu abasebenzisa abantu kuningi sitazokuveza la ukuthi i-direction namadoda kuphi umzimba kuthole ngicabanga ukuthi ikwanele ifike ngesikhathi esi-right ifuna lokho kufunekayo mfethu. Okay, sizongena kwikanele ke manje but ngifuna ukubheka umphakathi ukuthi uphuma ejele ubuphila lempilo ukuphila umphakathi bayakwazi Stateville ukuthi nangimacungwane ubuyile manje umphakathi uaccept kanjani coming back from ejele coming back and saying sengumuntu oshintshile I'm a changed man ngifuna ukwenza izinto right mhlambe uma ubheka indlela umphakathi uaccept ngayo coming back from ejele thathe kanjani my brother ngisho ngabuyela ejele ngomphakathi the pressure ukujajwa ukuthuka but lezi zinto ezenzakalayo zenzeka kumuntu right ngiyakubonga lokho ukuthi uNkulunkulu ungiphile isibindi sokubheka omunye umuntu ngabe usebulele umphakathi ungihlukumeze wepoint la abanye bomakhelwane kade bengenela kumphakathi kumndeni wami ukuthi angikhishwe lapha ekhaya abangithembi so angiblame umphakathi but ngiblame abantu abaku-leadership because asinazi indlela la sikhuluma khona awekho ama-platform la abantu bekhuluma kungaphakathi kubona angiblame umphakathi and futhi asikweleti muntu ngokuthi manje ngoba siyajeza uyangizwa mabrada ngizwa kahle and futhi kunembuzo esibuza yona siyamadoda ukuthi ukube inkantolo ayishonga ukuthi wena hamba ohlala phana ngabe kunjani because of umphakathi ngabe kunjani manje because of ubakwami la ngihleli khona ngihleli ngenkantolo okusho abantu babe ngamfuni uba kusekhona usekhona baba so injani situation between wena naye baba no i-situation right it's because abantu nje bangitshela mina angiblame umuntu futhi asifuna abantu besithembe namhlanje but sifuna sikhulume sifuna ukukhuluma nomphakathi khona izinto eziningi umphakathi ufanele ubone you know my brother sibonga leli thuba lothukela because abanye abantu ade bengavunyelwa ukuthi bekhuluma izinto ezikubona ngaphakathi abanye abantu bevala kuthiwa lo angakhulumi because bayazi ukuthi uzokhuluma bazi history yakho but enzokusho nje ufanele ukwazi ukuthi the leadership abanye banesandla yokumosheka kwamadoda banesandla yokumosheka kwezinto njengoba sinje yilokho engikutshela manje because abafuni kuyilungisa lento amaboma brother so fika lapho kodwa noma ngabe asifuni ukuyisebenzisa ukuthi ungablame obani kodwa sikhona la fanele siblameane khona abantu abamkele ukuthi mase kukanje kunje asingene kwi-organization yakho ikwanele ngiyacabanga ubhuti uhamba naye ngicabanga ukuthi naye ukhona kwikwanele angazi mhlawumbe naye khona afuna uku-add kwikwanele kodwa ngicela uqala ngawe nje usichazele ukuthi ikwanele ifome kanjani and kanjani ifome nini ikwanele foundation and yini inhloso yayo my brother into kwaba i-idea yami indlela engikhule ngayo ama-challenges engibe nawo emphakathini izinto engizenzile ubugebengu ukuya kwami ejele
so eziningi izinto engiyifundile emphakathini inhloso yethu ukukhuluma namadoda ukuthi akusindlela right enga ukukhuluma namadoda ukuthi akusindlela right ukuthi sibulishane sodwa ukukhuluma namadoda ukuthi singaprovokani sodwa singathukani leadership useyicela ngenelele kulezo zinto because icrime ingakwazi ukubambeka lezo zinto ziyabahlukumeza abantu ikwanele la uzoqeda lezo zinto enjalo kuzokhuluma namadoda ukuthi asikhulumeni bafowethu asikhipheni abantu abamosha impilo zabanye abantu because bakhona abantu abamosha impilo zabanye abantu ikwanele la mfowethu kuzogqugquzela umuntu omusha ukuthi it's not over until God says over ngoba sambele ikolo mabrada ukugqugquzela umuntu omusha kuningi esikwenzayo sinengadi njengoba sashilo sasenza ngisho gun dance sivaliwe mabrada kuningi esingabe siyakwenza sisamubusho nivalwe kanjani nivalwe sivalwe abantu abathi ingane zethu singayilaphi lento ingane zethu sabangaxhasa kanibenzele nje example mabrada na 3 years mina ngenza ingadi ngihambile iminyango yo-agriculture ngisho ukuthola iy'thombo siyazi ukuthi obani futhi abathi asinganikwe iy'thombo asifuni ukuya lapho bheka nje uma umnyango uhlula ukunika iy'thombo uma i-leadership ifuna ukukunika iy'thombo why lisithi ubuye ejele uhlale 10 years awunawo amandla ukuze you need a support sidinga George into enezenzayo understand ayikho into esingayibhalanga siyazi futhi ukuthi ama-idea athathwa obani izinto esizenzayo sezenziwa obani it's because ba-provocative ukuthi lento ingenzeki mayenziwa obani understand yingakho sidinga i-platform khona fanele siye khona emahholo la mahholo sasazi khona ukuthi amadoda ayakhuluma njengoba manje kungasayiwe emahholo sekuyiwe emakhoneni kuthiwa phansi kwehlahla it's because khona into abayibalekelayo abantu maningi abafowethu abasebenzisiwe mfethu wathi ngikwenza nje example nalezinto zakwStelville ziningi ingane zabantu ezisetshenzisiwe kuthiwa ziyadudula kuthiwa bekuwukuthi zilele izinto zepolitiki kodwa ekugcineni uyeza ukuthi mawuthola babengathunywanga ithinga kwakubani mawuthi yabuza futhi ukuthi ababethi babezabalaza ngasiphi sona isikhathi ngobani kanti abazabalaza noma ubugebengu lobo benziwayo noma sebesenzela izinto ngendlela yabo so ikwanele futhi la mfethu uzokwenza izinto ukuthi abantu abavuke bazanzela bangadlali abantu abavuke abantu abasebenze thathi yabo ngiyangale khona izinto sesizizwa abantu bethi abantu abafundile izinto singayizwa ngekosho mina ngifuna umhlaba wami brother angindaba lesikole ngimjudge umuntu ufundile ngifuna umhlaba wami ngisebenze ngilimele ufundile ukuzothuthukisa iSouth Africa nokuzothuthukisa impilo yakhe nezingane zakhe okay ni busy niyayenza indaba ye-agriculture kuyikwanele siyayenza mabrother siyayenza mabrother kakhulu futhi sinawo ama-idea nenhloso sifuna nenkinga nisebenzela yaphi manje sisemasontweni amasonto sathatha lama-space amasonto sawenza ukuthi sisebenze so banivumele ukuthi ngenani nisebenze kona emasontweni so the challenge is sometimes niyaswela imbewu niswelini mabrother nje bakutshela kunzima ukuthi uyoqala into awunalo ngisho ibhara kunzima ukuthi uye engadini awunayo ngisho insipho yokuwasha iy'ngubo zakho zangayo kunzima ukuthi uye engadini awunakho ngisho ukudla uzokudla senike nakhuluma nomasipala ayikho thina iminyango esingayingenile akukho umuntu esingambhalelile athi ngikwenzele i-example sinekhawashi la udinga khona oJojo sibabhalelile o-LED ayikho iminyango engabhaleliwe uma usebenza udinga uxhaso from ku-government kufanele akuhlangabeze lokho kusiza ukuthi angabi nenkinga ukuthi abantu bafuna ukuya kamasipala bonke u-government ingakulekelela labantu abasebenzayo kube lula ngoba siyakubona bayazenzela bona so uma kuphela amanzi kuphela 3 days abantu asiyigezi imoto but sidinga oJojo sesibhale yonke indawo but amanzi mayiphelile amanzi angalungiswa namhlanje ukuthi iphele i-hour zikhona izinto zokusebenza hlala ngamabomu ukuthi singalungiswa 4 days it's because abantu bafuna ama-overtime it's because abantu bafuna imali they understand that wena mawucela uJojo ukuthi ufuna ukusebenza ngeke it's because they want to provoke you with lamba yazi indoda yalamba icabanga isibhamu icabanga ijele icabanga ukwenza into wrong so lento yokuganga khona abantu abayenza ngamabomu eyigqugquzelwa abantu ngamabomu hayi ukuthi abantu abathanda ukusebenza it's because abantu abanakwa it's because even nalento NYDA itshelwa izingane zomntakabani iyouth yonke ayazi ngeminyango yayo
Why? It's because abantu afanele behambise information i-leadership emphakathini. Ayifiki kodwa information. Ayifiki emphakathini. So noma isifikile uma uthi uyazama ukulandela the very same route abathi mhlambe yenze awulitholi olusizo ake ngithi ngakho ngikwanele yabo masibhala iproposal uyibona sebeyenza next month uyokhuluma uthanda besenza o-Bible dance senza yonke into bebuye bezoconvince abantu esi-organizer nabo izinto bezenze because abanye indaba they don't care ukuthi wena ucabanga kanjani. Abanye babulala ama-organization okwafa abantu abanababo baba namhlanje bawabulala ama-organization kalula because they don't care. Abazi ukuthi i-organization ibaleke kanjani. Ukwenza into ungenandaba ucabangela isisi sakho nemndeni yakho. So my brothers, nama-challenges amaningi emphakathini. Ngifuna ukuthi siyivale lento macingwana ukuthi mhlambe sikhulume nomuntu omusha. Sikhulume nomuntu lo enifisa ukukhuluma naye nina njengekwanele foundation. Sikhulume ngomuntu ongangawe ngesikhathi ungena endabeni yobugebengu. Wena as uNhlanhla have been isigebengu for years. Have been ejele for years because of ubugebengu. Uthini kumuntu omusha right now ofunda grade 11 ofunda grade 12 oqedile esikoleni ungawuthola umsebenzi? What can you say indaba ethinta ubugebengu yena? No, ngithi bafethu asamukele lokho esinakho and vuka uthathe usebenze makuthi umsebenzi awukho ubekezela nokwamukela and it's not over until God says it's over. And uClever obhedayo akalast ilokho engakusho akalast mfethu. Bafowethu siyabonga kakhulu ukuzivakashela. Sifundile kakhulu kunina sinesinye isithombe because khona esinye isithombe abanye abantu abaspendayo ukuthi mangabe ukuhlangana umuntu especially uphuma ejele ile sithombe kumele ube naso. Kodwa masilapha phansi nani kanje sikhuluma which I understand mangabe nithi i-platform that you guys have never been given. Because that's when you can actually explain yourself. So guys, I'm this person manje ngilo muntu and ilento engifisa ukuba yiyo. Siyabonga ukuthi nithathe isikhathi senu bafike nizivakashele ku-Thuka News Times na 150 Express. Siyabonga bafowethu and siyabonga ukuthi nenza lento enenza ningapheli umoya. Ningapheli umoya. One of these days khona umuntu oneqiniso oyoba semandleni athi ngimela iqiniso mina. Asibe nethemba because masilahla ithemba kosho ukuthi silahla ifuture yezingane zethu nezingane zethu. So asimeni la ithembeni ukuthi kuzolunga ngelinye ilanga. Silo nje sibambe khona ekuthenini asizameni ukuthi sizame ukulungisa izinto senzele ukuthi mase elunga sikwazi ukuthi sithi sazama kwalunga. Siyabonga bafowethu. Siyabonga. Awuzwa. Asivaleke. Siyabonga kakhulu for you to tune in and let's hope ukuthi you learn something and also uzobona ukuthi ezinye izinto zenzeka for a reason and sometimes uNkulunkulu uyakenza izinto kanti wenzela ukuthi ufunde khona uzokhula ufundisa abanye abantu. So ilento sifunda namhlanje kumacingwane kuthenini you can go through yonke into but at the end of the day it's your decision ukuthi mina sengiyama la sengifuna ukuphila lempilo. Siyabonga kakhulu. Thanks for tuning in. Until next time. Bye.